Ngiyayibingelela inhlangano engcwele. Namhlanje isifundo esizokhuluma ngaso sithi ukubaluleka kokuthandaza. Ukubaluleka kokuthandaza. Ngizofunda okokuqala incwadi kaMathewu 6. Ngifunde uverse 8 no9. Efundeka kanje: ngakho ke maningafani nabo, ngokuba uyihlo uyakwazi enikweswelayo, ningakaceli kuye. Iqala lencwadi kuverse 7 lapha ethi, kodwa nxa nikhuleka ningathemelezi njengabezizwe, ngokuba bathi bayakuziwa ngokukhuluma kwabo okuningi. Ngakho ke maningafani nabo, ngokuba uyihlo uyakwazi enikuswelayo, ningakaceli kuye. Amen. Bese ngifunda incwadi yomthandazo kulala esihlabelelweni zamaNazaretha. Ngicabanga ukuthi uverse 31. Ifundeka kanje: ekukhulekeni kwakho uyendlale kahle inhliziyo yakho, ungakhuleki njengomlomo ungazi ukuthi uthini, futhi ungazi ukuthi ukhuluma nobani. Khuleka ngokwesaba uNkulunkulu wakho. Amen. Babili abantu basezulwini engibaziyo abafundisa ngokuthandaza. Owokuqala uJesu, owesibili umprofeti uIsaiah Shembe. Lokufundisa kwabo ngokuthandaza bakubhala phansi. Uthi-ke uJesu, uma uthandaza ungathemelezi, ngoba uNkulunkulu usuke kwazi konke ukukhulumayo. Wayesebafundisa-ke ukuthi bayothi uma bethandaza bathini. Kodwa into eyayingimangalise ukuthi amaKristu amaningi uma ethandaza ayathemeleza. AmaKristu amaningi uma ethandaza ayathemeleza kakhulu. Athi-ke uma eseqedile ukuthemeleza, angazi noma basuke benzani noma basuke bemkhohlisa uJesu, bese bethi-ke Baba wethu osezulwini, malingcweliswe igama lakho. Kodwa beqale kuqala ngalento uJesu thena bangayenzi, wathi bengathemelezi. Babeqale ngokuthemeleza, mase beqedile ukuthemeleza bese bethi-ke Baba wethu osezulwini. Angazi ukuthi basuke bekwenzelani lokho, kodwa uJesu wafundisa ukuthi uma uthandaza ungathemelezi. uShembekena akakhulumanga lutho ngokuthemeleza. Inhlanhla nje ukuthi uma sithandaza asithemelezi, kodwa uShembe akakhulumanga lutho ngokuthemeleza. Kodwa uShembe uthi uma uthandaza ubokwazi ukuthi uthini, futhi wazi ukuthi ukhuluma nobani. Uthandaze ngokumesaba uJehova uNkulunkulu wakho. Ngamanye amazwi uShembe wayefundisa ukuthi uma uthandaza
ubokwazi ukuthi mawuthandaza ukhuluma nomuntu okokuqala uyakhuluma. Okwesibili lo muntu okhuluma naye mkhulu uyamhlonipha. Manje ke uma ukhuluma nomuntu noma ngabe kungawuyena umuntu omkhulu awukhulumi noma kanjani. Awuthi uma ukhuluma nomuntu uthi ya hayi kongothi hayi kongothi uthi inkosi hayi kongothi uthi inkosi awukhulumi nomuntu kanjalo. That's not the respect. Awukhulumi nomuntu kanjani. Angikhulumi ke ngomuntu omkhulu kodwa awukhulumi nje nomuntu kanjani. Uthi kuShembe uma ukhuluma noNkulunkulu okokuqala ubokwazi ukuthi uthini. Ngamanye amazwi kufanele ukuthi uma ukhuluma noNkulunkulu ukhulume wazi ukuthi ukhuluma nomuntu ohloniphekile, wazi ukuthi lento oyikhuluma naye iyayakha yini isense. Niyakuzwa lokho? Yebo. Futhi wazi ukuthi lo muntu okhuluma naye ungakanani kuwe. Ngakho ke la uma umuntu ekhuluma noNkulunkulu okokuqala uyaye ubeke izandla kanje ngibukani. Aniyambona izandla uma uyiNazaretha uthandaza uzihlanganisa kanje. Ungakakhulumi mawufika nje uzothandaza kufanele kuqala uguqe bese izandla uzibeka kanje. Uma usuzibeke kanjena izandla bese uthi Nkosi. Lokhu ukuthi inkosi kusho ukuthi uyakhuleka. Nkosi ngiphambi kwakho. Njalo uma ukhuleka okokuqala uboqala ubonge. Nkosi ngiyakhuleka. Ngizobonga ukuthi ungigcinile imini yakho yonke. Ngicela ukuba nangalobu busuku noma nangalesi sikhathi ube nami. Uyakhuluma nomuntu omkhulu. Ngamanye amazwi uma ukhuluma kufanele wazi ukuthi uthini futhi ukhuluma nobani. Usungakhuluma ke okunye kodwa nje into yokuqala izandla zima kanjena bese uthi Nkosi ngoba uyakhuluma. Ngenkathi uthandaza kufanele ube nesithombe sikaNkulunkulu ephambi kwakho ehleli esihlalweni ekulalele. Imfundiso kaShembe ke leyo ubaba mkhulu. Uthi ubaba ilanga ngelinye ilanga maNazaretha nakho enginiyala ngakho. Njalo uma nithandaza kukhona umthandazo emibili ongafanele ukuthi nikhohlwe. Uthi ubaba ilanga njalo mawuthandaza ubothi Nkosi ngicela ukuba ungiphe ukuhlakanipha kwasezulwini ngibe nokuqonda ukwahlukanisa okuhle nokubi. Nkosi ngicela kuba ungiphe ukuhlakanipha kwasezulwini ngibe nokuqonda ukwahlukanisa okuhle nokubi.
ungiphe amehlo asezulwini abona izinto ngendlela yasezulwini ngoba noma ukholiwe kodwa uma ungahlakaniphile ngokwasezulwini ukukholwa kwakho kugcina kukufake esihogweni ukholiwe noma ukholiwe kodwa uma ungakuphanga ukuhlakanipha kwasezulwini ukukholwa kwakho kugcina kukufake esihogweni baningi abantu abakholiwe kakhulu uyawubathole kumaNazaretha ubathele kumaKristu laba abantu okuthiwa ngama-fanatics umuntu oyi-fanatics umuntu okholwe kakhulu kodwa othi ekhule kakhulu futhi ebeyisilima lezi zinto ihambe kanye kanye ebe yikholwa eliyisilima ebe yikholwa elicabanga ngenhliziyo elingacabangi ngengqondo uyabathola laba bantu kumaKristu uyabathola laba bantu kumaNazaretha ubabona ngoba inkolo beyithatha njengezombusazwe umuntu engakwazi ukwehlukanisa phakathi kwenkolo nombusazwe engakwazi ukwehlukanisa phakathi kokukholwa nokusupporta iqembu lezombusazwe noma engakwazi ukwehlukanisa ukukholwa nokusupporta iqembu lebhola kuye kufane nje ecabanga ukuthi ukukholwa ukusupporta engacabanga ukuthi ukukholwa into yakho wedwa noma uphakathi kwabantu kodwa ukukholwa into yakho wedwa okufanele ukuthi uyiqonde uyazi ukuthi lento ngeyami uyawuthola abantu abangamakholwa kodwa ukukholwa okwembethwe ubula ubatholela abantu bethuka ezinye izinkolo noma bethuka abanye abaholi noma bethuka amanye amalunga amanye amabandla uma umuntu ukukholwa kwakhe kungafani nokwakhe ebese emthatha ukuthi uyisitha sakhe ubona abantu bephuma mhlambe beyobulala abantu beyohlasela abantu ngoba behlukana ngokukholwa yikholwa elisiwula yikholwa elingazi ukuthi ukukholwa kuyini uthi ke ushembe ubothi mawuthandaza uthi Nkosi ngiphe ukuhlakanipha kwasezulwini ukwazi kwahlukanisa okuhle nokubi ukwazi kwahlukanisa into yasezulwini nento yasemhlabeni uma iqhubeka ubaba ilanga uthi umthandazo wakho wesibili ubothi Nkosi ngicela ukuthi ngosuku lwami lokugcina mhla umphefumulo wami wehlukana nenyama yami Nkosi ube seduze kwami ungikhumbule ngoba uma ngabe uNkulunkulu eke wakulahla ngosuku lwakho lokwehlukana komphefumulo nenyama konke ukukholwa kwakho kufile Nkosi ngicela kuba ngibe nenhlanhla yokuthi ngosuku lwami lokugcina wena Nkosi ube seduze kwami ngikubone ngosuku lwami lokugcina mhla umphefumulo wami wehlukana nenyama yami ngibe nenhlanhla
yokuthi wena Nkosi uthumele izingilosi zakho zingilande kungathi kade ngikholiwe bese uthi ngosuku lwami lokugcina bese umphefumulo wami uyaduka. Nkosi ungenze ukuthi ngingaliwa ngosuku lwami lokugcina ngoba ukukholwa kwakho umphumela wakho ungosuku lwakho lokugcina mhla umphefumulo wakho wehlukana nenyama. Uma uke kwathi ngosuku lwakho lokugcina wahlukana umphefumulo nonyaka ungekho uNkulunkulu konke ukukholwa kwakho kufile. Ngakho ke kufanele ukuthi ngaso sonke leso isikhathi sakho saphila ukucele ukuthi uNkulunkulu akakwenza ukuthi ngosuku lwakho lokugcina uNkulunkulu abe seduze kuwe ube nenhlanhla enjalo. Manje ke kuyenzeka ukuthi umuntu kade engakholiwe kade engamsebenzeli uNkulunkulu kodwa kuthi ngosuku lwakhe lokugcina angene ezulwini kalula nje. Futhi kuyenzeka ukuthi umuntu espende yonke impilo yakhe ekholiwe esebenzela uNkulunkulu kuthi ngosuku lwakhe lokugcina elahlwe. Ngakho ke ukungena ezulwini kuyinhlanhla. Njengoba kuyinhlanhla kufanele ukuthi uyicele leyo nhlanhla usenamandla. Abantu uma kukhulunywa ngaleyo nto babecabanga ukuthi umzekeliso. eBhayibhelini siyasifunde ngeselelesi. Lesi selelesi sasisibi ngendlela ukuthi kwakufanele ukuthi sihengwe sibulawe kubuka abantu. Lesi selelesi inhlanhla yasokuqala sathi ngosuku okufanele silengiswe ngalo salengiswa noJesu. Inhlanhla yasokuqala leyo yokuthi kwathi mhla kufanele silengiswe salengiswa noJesu kwaba uJesu ngapha kwaba yiso ngapha. Uma lesiselelesi sesilengisiwe singakafi sasilalele abantu bethuka uJesu besho yonke into ngaye. Kwase kuthi lesi esinye iselelesi naso esasingakuphiwanga ukuhlakanipha kwasezulwini sahlanganyela nalabo bantu naso samthuka uJesu sathi naso zikhulule phela nathi sikhulule. Kodwa lesi esinyiselelesi noma sasinezono kodwa sasinokuhlakanipha kwasezulwini sabona lesi esinyiselelesi ukuthi no, lo muntu lona engiphanyekwe naye akanaso isono. Lo muntu lona engiphanyekwe naye ungwasezulwini. Uma ngisondeza kuye ngingasinda. Sakusho lokho phezu kwezono eziningi esasinazo. Uthini uShembe? Uthi ubocela ukuhlakanipha kwasezulwini. Manje lesi selelesi ayikho into eyenhle sasiyenzile kodwa sahlakaniphile ngokwasezulwini
lokhu kuhlakanipha kwasezulwini kwasenza ukuthi inhlanhla yaso yokuthi sibethelwe noJesu ibe ngephumelelayo ngoba saba namehlo omoya, saba namehlo asezulwini, noma siyiselelesi kodwa saba namehlo asezulwini, saba nomoya wasezulwini, sabona ukuthi lo muntu akanalo icala, sabona ukuthi lo muntu lona engangisindisa. Sase sithi selelesi, Nkosi uze ungikhumbule embusweni wakho. Wayese uyaphendula uJesu ethi, ngiqinisile ngithi namhlanje ngizoba nawe eparadise. And ngathi esho njalo zathethelelwa zonke izono zakhe, sangena ezulwini, singazange senza lutho oluhle emhlabeni, kodwa ngosuku lokugcina saba noNkulunkulu. Ngosuku lokugcina saba noNkulunkulu, kodwa singazange senza lutho emhlabeni. Lokho kucacisa ukuthi kwesinye isikhathi ukungena ezulwini kuhambelana nenhlanhla, kodwa kunakho konke ukungena ezulwini kuhambelana nokuhlakanipha kwasezulwini. Ngoba noma sasibethelwe noJesu, uma sasingenakho ukuhlakanipha kwasezulwini njengalesi esinye, sasingeke singene ezulwini. Kodwa into eyasingenisa ezulwini ukuhlakanipha kwasezulwini, ukubona ukuthi lento ingiyasezulwini, lento ingiyasemhlabeni. Ngalawo mehlo aso asezulwini, ngalokho kuhlakanipha kwasezulwini, sakwazi ukuthi singene ezulwini singazange senza lutho oluhle emhlabeni. Niyangizwa ukuthi ngithini? Uthi ke uShembe ngaso sonke isikhathi ubocela ukuthi ngosuku lwakho lokugcina uNkulunkulu akhumbule, ngoba kungenzeka ukuthi ukholiwe kodwa ngosuku lwakho lokugcina ungangene ezulwini. Kanjani? Kanjani? Ngizobuyela futhi khona eBhayibhelini, ngoba ngikhuluma ngento engifuna bonke abantu beyazi, ngoba bayayazi. uJudas Iscariot wayengumfundi kaJesu. uJudas Iscariot wayekholiwe, wayenikela empilweni yakhe yonke, wahamba eshumayela ngoJesu, wababaza uJesu, waba isikhonzi sikaJesu, waba isethenjwa sikaJesu esikhulu kunazo zonke ezinye izethenjwa zikaJesu, futhi engazenzisi ngalokho. Ngisho uJesu esemprofeta ngensuku zokugcina bedla isidlo, ethi uJesu, omunye phakathi kwenu uzongikhaphela. Bese bebuza bonke abafundi, waze wabuza noJudas Iscariot wathi, Nkosi, nami ngizokukhaphela? Wathi uJesu, usushilo. Kodwa yize sethena ushilo ngoba wayemthanda, akazange wabona ukuthi usho kuye, ngoba wayemthanda ngenhliziyo yakhe yonke, kodwa wayengena inhlanhla yokuya ezulwini. Kwathi makwedlula lokho, sekufika abantu nemali bethi akathengise ngoJesu. Kwase kuhlwa, kwase ekhohlwa yonke into oyikhulumile noJesu, kwase kugijima imali phambili. Ngaso leso sikhathi kwase kuyedlula konke emzuzwini nesikhathi ngakhohliseka Nkosi
ngawudla lo muthi kwaphela bonke ubuhle bami. Kwathi ngaso leso sikhathi wakhohliseka. Uma esekhohlisekile kwaphela bonke ubuhle bakhe ngaso leso sikhathi wayese uyakhohlwa ukuthi uJesu ubani, wangafana nelokhuza nesigebengu sona okwathi ngosuku lokugcina sazi ukuthi uJesu ubani, kodwa yena ngosuku lokugcina wakhohlwa ukuthi uJesu ubani, wayese uyamthengisa uJesu. Kodwa yonke impilo yakhe kade kholiwe, yonke impilo yakhe kade esebenzela uNkulunkulu njengoba simsebenzela nje uNkulunkulu. Kodwa ngosuku lokugcina kwase kufika uSathane wakhohlwa, kwase kuyaphela bonke ubuhle bakhe, kwase kurayithwa off yonke into enhle oyenzela uNkulunkulu. Wathi mangabe esekwenzile lokho, wakhumbula uJesu esemdayisile, waqala ukubona ukuthi wenze isono uJesu esemdayisile, kungasekho ukuhlehlela emuva. Kodwa ukugcwaliseka ukulahlwa kwakhe, ukugcwalisela ukulahla kwakhe, uthe mayesebona ukuthi wenze isono wangacabanga ukuthi ecele intethelelo. Kwangamfikela kuyo ukuthi angicele intethelelo, uJesu inkosi yentethelelo, noma ngenze isono singakanani ngizothethelelwa. Wangafana nalesi aselelesi sona esathi noma ngifanele ukuthi ngihengwe, kodwa mangicela kulo muntu intethelelo uzonginika. Kwase kuthi lo muntu ohlale noJesu kwangafika kuye lokho ukuthi noma sengenzele isono, uma ngicela intethelelo ngizoyithola intethelelo. Kwangafika kuye lokho, kodwa esikhundleni sokuthi kufike lokho kwafika ukuthi akazibulale. That was the last straw. Kwafika ukuthi akazibulale. Uma sekufikile ukuthi akazibulale, wazibulala. Uma ke umuntu esezibulele, usuke esezibhalelele yena ithikithi lokuthi angifanele ukungena ezulwini kuze kube phakade. Wazibhalela yena ithikithi lokungangeni ezulwini ngokuthi ebone ukuthi ukuxazulula lenkinga ukuzibulala. Wafikela ukwenza zonke izinto ezinobuphukuphuku kwaze kwaba sekugcineni. Uthi uShembe, ubothi mawuthandaza uthi, Nkosi, ngicela ukuba ungiphe ukuhlakanipha kwasezulwini. Ubothi mawuthandaza uthi, Nkosi, ngicela ukuthi ngosuku lwami lokugcina ungikhumbule. uJudas Iscariot zonke lezo zinto zambalekela, kodwa lesi sigebengu zonke lezo zinto zasehlela ngosuku lokugcina. Ngonyaka ka-2007 sahlala nomkhokheli lapha efletini. Thenge elinye ilanga kwenzeka isimangaliso. Kweza kwala sekukhona into nje kunuka amakaka la endlini ngendlela engakholakali.
uma inuka lamakaka egcwala indlu estezi ngaso leso sikhathi kwezakwala sekukhona umuntu osetoilet ozikhululayo uyasuza wenza yonke into. Kuthe kusabhekeke lokho watholakala lo muntu lona eseshaya itoilet. Leli toilet hayi ukuthi itoilet elikude li toilet likhona nje likhona endlini. Li ensuite nje ye bedroom njengoba niwazi ama ensuite. Kodwa kwatholakala sekunomuntu esingamboni kodwa ozwakala ngokunuka enuka amakaka ezwakale ngokusuza ezikhulule toilet kuzwakale itoilet likhala lishawa. Leso simo saqhubeka sididekile ukuthi sichaza ukuthini. Kwaba khona ukwesaba ukuthi mhlawumbe kukhona umoya okhona la endlini esingazi ukuthi uzofunani ngoba sasenesikhathi sihleli lapho. Ngelinye ilanga kwase kufika ingilosi uhlaleleni. Athi uhlaleleni awu senifile ukusuzelwa ile ndoda. Senifile ngamakaka omuntu omdala. Uthi ke lo muntu wasezulwini lo muntu ola endlini ihlobo senu. Lo muntu ungwakwampanza wafa kudala mhlambe iminyaka eyikhulu edlule wafa. Kodwa lo muntu wazibulala. Uma ezibulala lo muntu wacasulwa nje into ethize. Wayesethatha intambo esengena ehlathini wangena endaweni owazi ukuthi ngeke etholwe kuyo. Wayesefike ezikhunga. Uthi ke lo muntu wasezulwini ngenkathi eyikhunga kwaphela konke ngoba ngenkathi intambi sihleli lapha wapaquza waze wayikakela. Wafa umoya waphuma eseyikakele eseyonke into. Kodwa lawo makaka enzeka 100 years ago namanje na asesemzimbeni wakhe usanuka wona. Naleyo ntambo eyahlala entanyeni yakhe namanje na usayizwa njengoba wayizwa mhla eyibulala. Uthi lo muntu wasezulwini uma ngabe uNkulunkulu engake nipha amehlo asezulwini nimbone lo muntu ukuthi unjani ningashawa uvalo niquleke. Uma ningake nibone lo muntu ukuthi unjani lo muntu lo enimbone ngena la. Uthi ke lo muntu wasezulwini lo muntu uze lapha ngoba ebonile ukuthi nina uNkulunkulu usondele kakhulu kini. uNkulunkulu uyanithanda. Uma esondela kini nizokwazi ukuthi nimkhulule. Uthi kuhlaleleni ngiyacela ukuthi lo muntu lona nimkhulule.
kanjani wayesethi angishayele umnewethu umfundisi ngoba umfundisi uyinkosana yakwaMpanza ukuthi uma yena egameni lomndeni wakwaMpanza ethi uyamthethelela lo muntu kulento owayenza lo muntu uzothethelelwa ngoba okuthethelelwe emhlabeni kuthethelelwe kuphi nasezulwini. Ngase